Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. Silake manje eMthunzini Plaza. Siqoqa kwane phambene nomthetho. Ongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi abakwaZidlodlo bamatasa bashaqe ibhame engekho emthethweni okuyizona enyusa isibalo sobugebengu kulelizwe. We don't want to get to that situation on electricity where the shelves are full, we are generating, but no one can afford that. Ongqongqoshe wezogesi nezamandla uDokotela uHostian Ramokgopa uthi izindleko zogesi ziyinkinga yezomnotho kumele ixazululwe. Ukusho lokhu njengoba iEskom ifaka isicelo sokwenyusa intengo yogesi ngo-57.6% kule minyaka emithathu ezayo. Umkhandlu obhekela ukusebenza komthethosisekelo eMozambique usumemezele ukuthi uDaniel Chapo uyena onqobe ukhetho lwakamuva kulelizwe. Nabovemvana likaPhunga noMageba uvemvana olumabalazi ibhadu ngibe ngiyalithintela waqabala siyakhuleka nina bezinyane ngengezekeze. Ongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi abakwaZidlodlo bamatasa abashaqa ibhamu engekho emthethweni okuyizona ezinomthelela wokwenyuka kwezinga lobugebengu kulelizwe. Umchunu ubehola umkhankaso iSafer Festive Season eMthunzini KwaZulu-Natal. Lo mkhankaso ogqugquzela ukuphepha emgwaqeni kanye nokuthobela umthetho womgwaqo ngalesikhathi samaholide asehlobo. Zingaphezulu kwama200 izimoto ezimisiwe zaseshwa ngesikhathi kunezivimbamgwaqo kumgwaqo onguThelawayeka uN2. Lesi sivimbamgwaqo besiholwa ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzane uSenzo Mchunu njengengxenye yokuqinisa umthetho ukuze kunqandwe izenzo zobugebengu kulandelwe umthetho kuqhuqhuzelwe ukuphepha emgwaqweni. Baningi abashayeli abanikwe amathikithi ngenxa yokushayela izimoto ezingathelile nokushayela ngaphandle kwamalayisensi. Silake manje eMthunzini Plaza. Siqoqa kwane phambene nomthetho. Noma ngabe uyadrive nje empumpuluna awuphethe license siyaqoqa. Uma udrive nje imoto egcwalisa abantu ikhumbi kanti azikho incwadi zakhona ngihamba nje empumpuluna siyaqoqa. Uphethe isibhamu esingekho emthethweni. Isibhamu nje noma abe sinenhlamvu noma abasinanhlamvu siyaqoqa. Abashayeli bezimoto abadlule e-toll gate yaseMthunzini bathi babona sengathi ukwanda kwamaphoyisa kuzoqinisekisa ukuphepha emgwaqeni. Hambe kahle endleleni nodaba wethu siphethe kahle siyabonga ukuthi amaphoyisa akhona agcwele umgwaqo and asiza. Khona kuyakhathaza but ke for i-safety yethu as ama-South African ku-right kakhulu. Kungathi futhi bangaqhubeka bakwenze nakwezinye indawo. Umchunu uthi lezi zivimbamgwaqo zizoqhubeka ukuze kuqinisekiswe ukuphepha emgwaqweni. Ingunhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMthunzini. Ongqongqoshe wezogesi nezamandla uDokotela uHostian Ramokgopa uthi izindleko zogesi ziyinkinga yezomnotho kumele ixazululwe. iEskom isifaka isicelo sokwenyusa intengo yogesi ngo-57.6% kule minyaka emithathu ezayo. Kusenjalo izakhamuzi zaseDobsonville Soweto sekuphele inyanga engaphezulu kwey'nhlanu zihlezi ebumnyameni. Njengoba sekuyizinsuku ezingama272 izwe lingagcinyelwa ugesi ngenhloso yokuwonga, ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyen Ramokgopa uthi lokhu kuyingqophamlando njengoba kwagcina ukwenzeka eminyakeni emihlanu edlule. Yize kunjalo ke kepha lenkampani ehlinzeka ngogesi ibhekene nenye ingqinamba yokumba eqolo kogesi. There's a lot of communities who are going to have Black Christmas. But you can go to any township, a retail store, the shelves are full. They just don't have the money to afford that. So we don't want to get to that situation on electricity, where the shelves are full, we are generating, but no one can afford that. Kusenjalo amanye amalungu omphakathi aseDobsonville eSoweto anikele komkhulu leEskom ekhononda ngogesi. We spend a lot of buying gas. We spend a lot buying food at hand. Because it's every day. It means every day you must go and buy something to eat. Ungqongqoshe uRamokgopa uphinde washayela ihlombe ukusebenza kweEskom kwakamuva. We are recording another milestone in that we are experiencing the longest stretch of uninterrupted power supply in 5 years. So it's an important milestone
And like I said, we are not celebrating the fact that we have not had 272 days of load shedding. Ungqongqoshe uphinde wamemezela uhlelo olubizwa ngebid window 7 nokuhloswe ngalo ukuthola umthamo wogesi oyizinkulungwane ezinhlanu zamamegawatts. Umkhandlu obhekela umthethosisekelo eMozambique ukhipha isinqumo esiqinisekisa ukuthi iqembu elibusayo iFrelimo ilona elanqoba ukhetho langomfumfu elasusa imibhikisho eminingi yamaqembu aphikisayo naye ekhala ngokuthi kwenziwe umkhonyovu okhethweni. Umkhandlu omthethosisekelo iwona onezwi lokugcina einhlelweni zokhetho. Kunokwesabela mbukile ukuthi lesimemezelo kungenzeka siqubule kabusha ibheli ezweni. Umholi weqembu eliphikisayo kuleliyazi uVenesho Mondlane uke wasikaza ukuthi bazoqinisa imibhikisho ezophazamisa isimo eMaputo uma kuhlonzwa uDaniel Chapo njengonqobe ukhetho. iFrelimo isiphathe eMozambique kusukela ngonyaka u1975. Kusenjalo ngaphambi kokuthi kukhishwe lesinqumo abashayeli bamaloli bebevele bemanqika ngokungena eMozambique besaba ukuthi kungahle kuqubuke ibhelu. Namhlanje bebeyidlanzana abantu abangumsinsi wokuzimilela eMozambique ebebeqa umngcele kanti sehlile nesibalo samaloli albangise emngceleni iLibombo. I'm coming from Cape Town before yesterday, so I was rushing on the road, trying all my best I must reach the border in time because I hear our president will be close the border today. I was supposed to going to Maputo, but now I will stand here at the queue until everything becomes okay. I won't cross because I'm scared. One other driver from Shosholoza, they attacked him with the stones. They broke his trucks, so I won't cross. Kusenjalo zibakhalele abantu abadabuka eMozambique ebebezama ungena kuleli ngongemthetho. Those drones had been enabling us to be able to pick up any movement on the borderline in the vulnerable segments. Ziqinisiwe ezokuphepha emngceleni iLibombo. Mbukile sasiqhubeka itolo noma besibuya sizokuphathela udaba olutheni. A lot of people, they lost everything. They lost clothes, grocery, wardrobe. When I'm saying everything. Isheya ngqongqa emjondolo engaphezulu kwekhulu kwasala dengwa nabantu abangamakhulu eMasiphumelele naseFishhoek eKapa. Mbukela sikubingelele sikwamukele indabeni zosuku sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi abakwasidlodlo bamatasa bashaqe ibhamu engekho emthethweni nenomthelelo wokwenyuka kobugebengu kulelizwe. Owengamele zemali kanye nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eGauteng uLebugang Mayile uthi lesi isikhathi sokuthi uhulumeni apequlule naseyitolo ezinkulu kuze kubonakala ukuthi zona ziyayithobela yini imithetho yokusebenza. Ubesekhaleni lomkhankaso labe kuhlolwa khona izitolo ukuthi kusesimene esifanele yini ukudla okudayiswayo futhi akukaphelelwa yini isikhathi. Kuhloliwe namhlanje eSoweto. Isitolo sokuqala aqale kuso iSidlamini, iMoroka kanye naseMaponya Mall. Ezinye izitolo zitholwe ziphule imithetho eminingi yezokuphepha kanye nokudla osekuphelelwe isikhathi. Sizathola ukuthi kunezinye izinto ezima-shelf ezi-expirile, sathola ukuthi ezinye azibhalwanga ama-date ukuthi zi-expire nini. Kukhishwe izincwadi zezixwayiso ezitolo ezitholwe zisephutheni. Kukhona department is different from government as afika apha babanikeze inotices ezitshoyo into yobana ukuba niyafailisha ukwenza ngohlobo sithi nenzani ngalo ngexesha elithile then kuzoba ke nemiphumela eningazoyithandisisa ncancane. Umayile uthi izitolo ezinkulu nazo uyazixwayisa. Asijabulanga siwuhulumeni ngaloku sikubonile ngoba siyathemba ukuthi itoro ezinkulu kumele ukuthi ziziphathe ngendlela ehlukile futhi baziphathe kangcono ngoba bona bayazi kabanzi futhi banemali yokuthi bakhone ukuthi bangacazulula inkinga ezikhona. Izitolo esezihloliwe ziyaqhubeka nokusebenza kanti zisazophinde zivakashelwe futhi. Uhulumeni waqala umkhankaso wokuhlola izitolo kulandela ukugula nokushona kwezingane ngenxa yokudla okunobuthi kuleli.
I-Economic Freedom Fighters ngelinye lamaqembu ezombusazwe libhekene nenselelo ebeyiqamile onyakeni u-2024. Ukuhlubuka kwabaholi abaphezulu beqembukela ku-MK Party kanye nokwehlelwa amavoti okhethweni lukazwelonke ngoNhlaba nonyaka ngokunye leli qembu elisazama ukuyikhotha amanxeba ngakho. Make sure that South Africa, you are counted with me. Run South Africa. Stand and make sure that our people understand that they need to be counted. You must be counted. You must be part of history. You must make sure that you are one of the people who are going to deliver economic freedom in our lifetime. Freedom in our lifetime. Amandla! Ngesikhathi leli qembu libungaza ukuqeda iminyaka eyishumi ebalazweni lezombusazwe embuthaneni walo awugcwele phama iFNB, iEFF bisakhombisa impawu zokudlondlobala. Ngokuphazima kweso iguqukile izinto kulonyaka. Bekungokuqala ukuthi leli qembu lehlele ukweseka ukhethweni. Kube sekulandela ukwesula kaFloyd Shivambu eqenjini esethatha ubulungu beMK Party nolandelwe eduzane ngamanye amalungu ugqame ku-Advocate Busisiwe Mkhwebane kanye no-Advocate Stanley Mpofu. In its reflection of the decision that I have taken, the organization should also avoid mischaracterization of an otherwise revolutionary and disciplined decision to not renew membership of the EFF, and the request that I must be released from all areas that I'm deployed on behalf of the EFF. Something that your viewers might not know is that there was a time when former President Zuma and I were the only people who knew about this project of the formation of MK, because we had discussed after the 2022 conference of the ANC very in depth as to what needs to be done. Nengqungquthela yeqembu yokhetha ubuholi isifike edlula. Namanje akucacileke ngekusasa lika Dr. Mbuyiseni Dlozi inhlakeni zeqembu njengoba ebengekho nasengqungqutheleni eNazareth. We're not going to answer the question about Mbuyiseni Dlozi. You've got his number and some of you talk to him, call him. I'm not responsible for Mbuyiseni Dlozi. 90% of the people who were here, who expected to be here, are here. That's what matters. As a matter of principle, SG and policy position, we're no longer going to answer any nonsense about Mbuyiseni Dlozi. Never. When a journalist asks you that question, you must say, ask another question. You can be smarter than that. Ask something else. Umalema kanye nobuholo obusha be-EFF bathi iqembu selivule isahluko esisha njengoba seyidlulile nengqungquthela. Osekubhekiwe-ke manje kuyiwa phambili ukuthi ubudlelwane phakathi kwayo ne-MK Party buzokwazi ukuqhubeka ngaphandle kwezihibe ePhalamende. Zizoba nokhisimuso ongemuhle indimbane zabantu abacela ekhulwini nabashelwe imijondolo yabo emasiphumelele eduze kwaseFishhoek eKapa. Lo mlilo uqubuke namhlanje ekseni wanqinqisa izakhiwo engaphezulu kwekhulu. Tuleyiningi zomlilo zibe nentuba yokuthi nyawo zami ngibelethe ngenkathi kusha emasiphumelele njengoba beyibaleka zizame ukubaleka nempahla zazo zokugqoka. Umlilo oluqale asikawazi umonakalo bawuqale kwephindlu but uzamikile ucima akwacimeka inxa yomoya namanzi low shedding amanzi ebengekho amanzi but okwempahla zendlu zona impahla zendlu azikho ziphelile abantu impahla zabo abanazo zezisemzimbeni. Imonto zecimamlilo eziyishumi kanye nezisebenzi zazo engama-70 zibe ingxenye labo abebezama ukunqanda umlilo. Zakhamuzi zibe seyibashayela ihlombe bonke laba basabele ngokusheshsha. kanti abaholi bomphakathi banxusa umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kubungenelele. We have also the new structure that is coming up 4151 also for our fire victims from 2020 and others that needed to come on. So this will be something new again that we need to re-look at and restructure and come up with a plan for. Inhlangano ezilekelela abantu ziphume ngenhloso yokuhlinzeka ngokudingwa yibo labantu abathintekile. Our teams are on the ground here to provide urgent humanitarian needs. As we walked here, people are shouted, "We are hungry! We are hungry!" We will be assisting them with hot meals, blankets, personal hygiene care items, water, etc. We need hygiene items, very basic hygiene items: soap, face cloths, toothpaste, 20-litre buckets, preferably with a lid, and then clothes of all sizes.
Ziyaqhubeka inhlelo zokuthola isibalo sezakhamuzi ezithintekile. Ukusebenza kuphiko lwamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ngokunye obegqamile kulonyaka u2024. Unyaka ka-2024 uqale ngegale phezulu amaphoyisa ememezela ukuboshwa kwabasolwa ecaleni lokubulawa komculi owayedumile uKeenan aka Forbes nomngani wakhe uTebelo Dips Mthwane. Laba bobabili badutshulwa bashona ngaphandle kwendawo yokudla kuFlorida Road eThekwini ngonyaka odlule. The strategy that we employed was that after identifying these 6, we're going to look for parallel cases that they are involved in. And we're going to arrest them on those cases and keep them in custody, but don't charge them on the case that we're investigating, the main case 85 of February last year, which happened in Florida. So the reason for that is because we wanted to make sure that we get almost all the suspects, especially the organizer of the hit. Kulonyaka amaphoyisa aphinde enza umsebenzi osomqoka wokuqikelela ukuthi kunozinzo ngesikhathi sokhetho lukazwelonke. As police officers, we serve South Africans through the government of the day. If the political landscape changes after the 29th of May 2024, there will still be the South African Police Service, and police officers will serve in that administration as if nothing has changed. Abasolwa bayisithupha bebefunela ukubamba inkunzi ehloniwe babulawa eCamperdown. Emva kwamasonto kwadutshulwa kwabulawa abasolwa abahlanu ababefunelwa amacala okubulala eCato Crest. Ibhlungu impilo yethu esiphilayo la eMayville. Ngazi ukuthi kwenzekala kanjani ukuze sizakale kuba nje impilo esiphila la ayinhle neze. NgoSeptember iqeqebana labasolwa abayingozi ababefunelwa amacala okubulala nokuqhola abantu batholakala eSouth Beach eThekwini. Ngemuva kokudubulana namaphoyisa abasolwa abayisithupha bashonela khona lapho. Amaphoyisa ayishayelwa ihlombe ngalokhu. Zibe khona ke nesigameko esishaqisayo njengokubulawa kwamalungu ayisikhombisa omndeni owodwa High Flats eningizimu lesifundazwe. Kwaphinda naseScott kwabulawa abantu abayisihlanu ngesihluku. Enye yezinkinga amaphoyisa abhekene nazo ukuhlaselwa kwawo, izigameko eziningi zokubulawa kwamaphoyisa zibikwe KwaZulu-Natal nase-Western Cape. We might be suffering a setback for now. We might have this incident where one battle that we're facing with, but the entire war is something that we have to win. There are many battles we're still going to face going forward, so we must just make sure that we pull all our efforts together. Njengoba abantu bakuleli besemaholidini amaphoyisa ke wonaka azoqhubeka nomsebenzi wawo wokuvikela izwe. Myalezo bomkhuzi wamaphoyisa esifundazweni. Because the likelihood is that we might not catch you today if we're doing wrong, but we might catch you tomorrow, and it might not be nice when we catch you. So make sure that you comply with the law. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Ukhomishana wezamajele kuzwelonke uMokgothi Thobakgale uthile lizwe libhekene nengqinamba yokwentula amajele. Iningizimu Afrika inezikhungo zokuhlunyeleliswa kwezimilo ezingama-43 kepha kulesibalo zingaphezudlwana nje kwamaphesenti ayi10 izikhungo ezithathwa njengezisesimweni esigculisayo nokudala ukukhathazeka njengoba isibalo seziboshwa sinyuka emajele. We are sitting at less than 10% of facilities in terms of maintenance, in terms of their state being rated as good. We are sitting with more than 60% of our facilities rated poor in terms of the state of upkeep. Ongenani cishe ingxenye yezikhungo zokuhlunyeleliswa kwezimilo kuleli zigcwele ngokweqile. Then you have numbers growing on the remand side, those that are still going to court. Then you have a slow or a low turnout in terms of those that go out on parole, because the country has a law that imposes minimum sentences on particular charges that a remandee would be facing. Umnyango uthi ziyikhulu-43 izisebenzi zawo ezikhonjwe indlela ngamacala ahlukene kulonyaka. In this financial year already it's 143 and there are cases that are still on. Phakathi kwezinye zezinto ezishaqiwe kuleli jele kubalwa imali omakhalekhukhwini kanye nezinye izinto ezisebenzisa ugesi ezingaziwa.
Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu emadlamini. Kuzo zonke indawo ethameleni kwezemakhaya sinibingelele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa njalo nakusasa kulandeleka imvula enamandla kakhulu kusukela ezifundazweni ezilapha enyakatho ntshonalanga esifundazweni esiseLimpopo kwehlele njalo enxeni emaphakathi nezo kanti ezifundazweni ezigudle ogo olisempumalanga yaze ke lapha kwaZulu Natal kwehlele esifundazweni Eastern Cape lizoyidliva ke izulu imoya izoba namandla kakhulu ke ngasogwini lebethe nje qwaqwa ngamafu kwezinye ingxenye ukela entshonalanga yezwe kanti ke kusasa le ihlambize imvula enamandla zilindelekile kusukela khona ke esifundazweni esiseLimpopo kwehlele esifundazweni esilapha eGauteng kanjalo endaweni eyiphakeme ezilapha esifundazweni eseMpumalanga yeze imoya izoba namandla kakhulu ke ngasogwini abahlahli bezulu basixwayisa lapha ngemvula enamandla kakhulu engadala ngisho nobungozi engadala ngisho nezikhukhula ke kusukela khona esifundazweni esiseLimpopo kwehlele eGauteng eMpumalanga kanjalo kwaZulu Natal nasesifundazweni esise Eastern Cape zilindelekile futhi lehlambize imvula enamandla kakhulu lapha eNorthwest ngasentshonalanga yeze ke azikho imvula elindelekile akasibheka amazinga ke okushisa aphansi kulindeleke ke ukuthi saxwayiswa lapho ngemvula enamandla kakhulu ke kusukela khona lapha ePolokwane kanjalo nasengxenyeni ezilapha eNorthwest kwehlele esifundazweni esise Free State kwaZulu Natal engxenyeni ezigudle ugu ishisandla engasebhebhethekisa ke imlilo yoqubula lisalindelekile ke khona lapha eUppington namaphethelo kanjalo nangasesifundazweni esise Northern Cape kanti ke kusihlwa kuleni lothi ke libande kakhulu lapha eEmelo libande kakhulu futhi eBethlehem kanjalo nalapha engxenyeni eziko DR esifundazweni esise Ntshonalanga noma ke eWestern Cape lizobe lipholile lize libande kakhulu lapha koCalvinia kwehlele ogwini olapha eKapa kanti ke kusasa lokuqhubeka lithi nje ukufudumala ngasogwini olapha eRichards Bay kwehlele ogwini oluseningizimu efundazweni esinyakatho maphakathi nezwe kwehlele ke ifundazweni esentshonalanga yezwe sobe likhipha umkhovejeni singakho sanamhlanje sifikezele sezulu makuze kube ngokuzayo kaDlamini Mntana uthi ayixakeni Mbukele sibika lapha besiphathele zona kusasa bakhona ozakwethu ngolimi lwesiXhosa wena usale kahle.